Wathinta bangasokufa angisoze ngafa ngitshe le ndaba Mshana, mhlawumbe nawe ubizokhona nefoni phambi kwami yini mshana mshana anokwenza Madam, awuwe phela into engithenge lo malume eforce baba. Yayizwa? Ngoba ngena ngawo lo December lo ntwana. Hayi kanjani bana? Hayi yabo. Malume, hayi ngangithanda malume. Yini mshana ungithengele phela ngeforce. Hayi mshana. Njalo mshana. Ngakubela nembadada ekholi ngonyaka odlule. Sazayikugisa. Uzongifuna ama-efforts manje. Anginamali yakubanye ngiyena ngokwazi ungithengele into right ngiphathele imbadada ngibela namazamba akhe ngeke. Hayi mshana ayikho delela sami. Mshana niyahlupha abashana. Hey ngiyahlupha lokho ngabashana. Hayi. Afana ama-efforts ngibaphathele izinto abayifuni. Hayi. Umuntu bedlale ilotho izolo. Mshana! Wamshana gijima phuthuma mshana. Abashana mshana. Usayifuna efforts? Khuleka mshana. Sengiyibopha mshana. Sengibambile awuso mshana. Ayakela mshana. Mshana ngizaka ukuthi ungiphuthumele esitolo mshana. Ungithengele ethapi yesamba sika 5 rand. Namaluzi awu2. Bese uphatha le efforts yakho ngoshintshe. Phuthuma mshana umuza mshana phuthuma. Bashana bahamba kancane abashana. Nokufonela emsebenzini phela ngakela ukuthi angibuyi nje manje. Hey malume hayi wena. Hawu ngiyabonga abashana ngiyabonga. Ngiqale ngokufona njengamanje. Sofuthu ngolapha kunani. Yini umbungu sathela amehlo manje yini? Hawu malume umenze njani? Abathale lezinto zakho ama-efforts owafunayo mshana. Unobayiphume bu 14 rand Ayiphume nani mshana ngiyahlupha nami ngiyashupha. 14 rand 4 rand lo. Hamba uthenge i-efforts yakho ngifonela emsebenzini manje. Hamba mshana. Malume phela khona sikho. Dear boss, yes, it's Malume here. Yes, Potembe Kumete. I found you to call the it is not waiting back to the job there at Johannesburg. Yeah, I've won the lotto. Bye bye. Nina nisamela yini kingayi manje? Malume sifuna ukubona phela. Hayi, nibukani manje bashana, nibukani umshana umalume wenu bashana uyi-millionaire uwine ilotho. Bashana nabanga ngithatha kancane. Yoya ungithatha kancane. Hayi Number 1. malume. Yodi nambe phume. Iyo le laptop Hey malume. Elithi number odlalile lezi. Lezi engaphezulu mshana. Ama results lawo. Nanga lawa ngaphansi. Hayi malume uyinambe yona. Yonke aze ngaphume emaphepheni